Together, growing in faith, changing communities. Ngiyamthanda umpostoli Paulus meqala le ndaba athi abakuKristo sebezidalwa ezintsha athi okudala kudlulile ngoba uma uKristo akunandaba ukuthi abanye abantu basabuka kanjani but uNkulunkulu it's about ukuthi uKristo ukubuka kanjani yena uma uKristo ukubuka njengesidalwa esisha. Ngizothi namhlanje
It doesn't matter ukuthi kwenzakaleni in the past. It doesn't matter ukuthi umuntu onjani. But okubalekile ukuthi umuntu onjani kuKristu. And ngiyayithanda lento ukuthi uma bayisho lento abayisho ngenkathi edlule. But bathi kusey isidalo okusho ukuthi kusukela manje uyaphakade. Ngizothi it doesn't matter what you have been. But okubalekile ukuthi uyikuphi manje kuyaphambili. Ngizothi izolo lakho alinamandla kunenamhlanje lakho. Alinamandla futhi kunephakade lakho. Ngoba uNkulunkulu kunenkonzo ayibekile empilweni yakho, inkonzo yokusuka la uhlezi khona ebesiqhubeka kuya phambili. Uma sizwe evangelini namhlanje lithi izwi lenkosi babe kade enesixuku uJesu nabafundi bakhe. Into ayenzayo yokuqala uJesu usuke esixukwini. And uma sesizoba zidwala ezintsha kuzomela siba abantu abasuka esixukwini. Kunabantu ababezoba abangani bethu. Kodwa uma sesizidalo ezintsha kuzofanele sishintshe ukwenza kwethu. Awu amen. Kunabantu ebesizohlala nabo sixoxe. Kodwa uma sesizidalo ezintsha ingxoxo ayisafani. Kwesinye isikhathi bazalwane abantu baye bethi uma sesihlangene noKristu ebese bethi hayi ukwenza kwethu nokuhamba kwethu sekushintshile. No, akushintshile ukuhamba kwethu, but sesizidalo ezintsha. Thina asishintshile ukwenza kwethu, but umuntu esesimamkelile osesishintshile. Ngoba asebembethe uKristu bambethe izingubo ezimhlophe. Elithi lezi ngubo izwi kaNkulunkulu ngelilanga kuyokuzwa kuthiwa ngobani laba. Ebese eyaphendula omunye athi abambethe zokunqoba athi abaphuma ehlupheke lokhulu. Ngoba uma ubambe izwi likaKristu, uma uhamba noKristu ubizelwe ukuthi udlule ehluphekeni. Elithi ivangeli lenkosi namhlanje basuka behamba noJesu. Bangena emkhunjini. Bathi bephakathi nolwandle kwasekuvuka ivumvum. Ngizothi namhlanje ngaphambi kokuba usuku uhamba nobani. Ngoba kubalekile it counts ukuthi la ukhona uhamba nobani. Bengizothi namhlanje before kube khona okwenzayo akuqalazi ukuthi ukhona yena uJesu eduze kwakho. Ngaphambi kokuba kube khona into oyenzayo awubheke ukuthi lento engiyenzayo inabo yini uNkulunkulu. Lento engiyenzayo inabo yini uKristu kumina. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu sesizidalo ezintsha. Ngakho ke uma sikuKristu kufanele ngaso sonke isikhathi sihambe noKristu. Ngoba kuyingozi bazalwane ukuthi sihambe sishiya uKristu ngemuva. Uma sihamba sishiya uKristu ngemuva asilazi kusasa lisiphatheleni. Abafundi bakaJesu babengazi ukuthi olwandle kuzovuka ivumvum kuzovuka amagagasi. Laba bantu babe ofishermen abaprofessional ababadobi abaziwayo. Ngokubuka kwabe babengaqagula ukuthi uma isimo sezulu sikanje kungenzeka kuvuka amadlambi, kungenzeka kuvuka isiphepho phakathi nolwandle. Kodwa ngalelo langa into eyenzeka babenga expecting. Izothi namhlanje uma uhamba noJesu akufanele usithathaze ngalutho. Ngoba ngisho ivuka ivumuvungu uzobe khona. Ngiyathanda ukuthi bayahamba ke sebegibele esikebheni sesiyafika phakathi nolwandle lesikebhe. Into yokuqala uJesu lele. Futhi bayahamba nje kumnandi kuhle uJesu ilalele. Ebese ziyaqala lezi imvumvungu uJesu ilalele. Kwesinye isikhathi bazalwane uJesu ukathule. Awu amen. uJesu ukathule. Zivuka imvumvungu kodwa uJesu athule. Ukhale kodwa uJesu athule. Abafundi bathi uma sengena amanzi esikebheni bathi Nkosi awunandaba yini? Mfundisi awunandaba yini ukuthi we are perishing? Awunandaba yini ukuthi siyafa? Ngathi mina uma ngizidla ngale nkonzo ngathi Nkosi yami nami yangifikela leyo nkonzo ngelinye ilanga. Ngike ngibuze Jesu ukuthi kanti awukho yini? Ngakhumbula ngelinye ilanga ngilahlekelwe ubaba wami ehamba. Ngasibuza ukuthi uNkulunkulu kanti uvuma kanjani? And ngaleso sikhathi kwakuyisikhathi la ngaqala khona information yami. Ngasibuza ngathi kanti Jesu umthetho wakho njani? Ngathi nakho sengifuna ukukulandela wena wasuthatha ubani.
and mind you ekhaya ngiyi-firstborn and yonke into izobheka mina and ziyavuka lezi mfumfumu ngiyacabanga uJesu ukuthi uthule uthini Nkosi uthule uthini kwenzeka lezi zinto but uJesu wayekhona ngizothi uJesu esifungufungweni sakho ukhona ukuthi akakuphenduli kodwa ukhona izothi namhlanje ungayeki ukumvusa kumuntu noma kumuntu ukuthi akhale mesuhlungu kumuntu ukuthi kube khona umuntu abalekela kuyena uma kuukuthi uvelelwa ingozi izothi namhlanje awubalekele Jesu ungayeki ukukhala ungayeki ukuthi Nkosi kanti awunandaba yini kungani ngiyinhlekanisa neswe ukhona kungani ngihlekwa abantu ukhona kungani izinto zami ezingalungi ukhona sibizelwe ukuthi sikhale sibizelwe ukuthi sihlabe ngadolo siguqe simmemeze uJesu and uma sizokhuluma noJesu bazalwane akudingekile ukuthi siqale simthophe ngamagama simbize ngoba ezinye izimo azilindi ukuthi uzumbize ngamagama kodwa zibiza ukuthi usho isituation yakho uJesu ubikela uJesu inkinga yakho ngoba uJesu ukhona sometimes sizwe ngathi imkhuleko yethu ifinyelela la ophahleni lwethu sizwe ngathi uJesu akasizwa akalalele kwesinye isikhathi kuye kube ngazuthi kwayena uJesu sesimbangela isitepe umusuku nosuku sesacela into eyodwa ngizothi khona kunjalo indawo uthanda ungayekezo uJesu simkhonzayo unamandla phezu kwesintu unamandla phezu kwemvelo unamandla phezu kwendalo unamandla phezu kwezinto zonke ingakho kuzomela simqele noma sesibona ukuthi izinto azenzeki kodwa singayeki ukumkhumbuza ukuthi uNkulunkulu wena uyakwazi ukwenza izinto zenzeke bengacela kubantu bengacela kubangani bengacela ezihlotshweni kodwa ngiyazi ukuthi umuntu okuyena yena kufanele ngicele kuyena wena ngoba uNkulunkulu wendalo yonke basingakhathali ukumvusa uJesu nala sesibone ngazi ukuthi akasizwa kodwa mahlale phansi ngedolo siguqe simmemeze ngizothi ziningi imvunguvungu ezisivukelayo angisazi sakho kodwa nami nginezami imvunguvungu ngoba uNgcobo unazo ezakhe imvunguvungu ukuthi naye mase zimnetha nami mase ngizinetha ngithi Jesu kanti awukhathali yini ukuthi ngiyafa zothi namhlanje awuthatha indaba yakhe njengoba injalo uyibikela uJesu uyibikela umthulisi wesivunguvungu ngoba uJesu yena osithuliselayo izivunguvungu zethu ngizothi uyasazi izivunguvungu into ebingabuhlungu ukuthi uzemisele lingcwele uze endaweni kaNkulunkulu uzuphume izivunguvungu sakho ungasipikanga kuNkulunkulu ubeka ukuthi uma ufika enkonzweni kaNkulunkulu bekufanele bese uyambheka uJehova ebese uyayibeka indaba yakho ngoba kwesinye isikhathi size enkonzweni kaNkulunkulu sizikhathaze ngezinto ezingenamsebenzi
sizozikhathaza ngokuthi ubani ubekhona ubani ubengekho sizozikhathaza ngokuthi ubani ubegqokeni ubani ubengagqokini ebese sikhohle ukuthi sisuke ekhaya sinesivunguvungu ebekufanele sizothi Jesu thulisa nasi isivunguvungu. Sithi namhlanje uma ubuzosuka namhlanje miselele igcwele ungashongo ukuthi inkosi ithulisa isivunguvungu sami, angazi ukuthi lakhe ithemba likuphi. Nganguyini umuntu othemba lakhe lingekho kuJehova. Namhlanje uJesu uthi kuthina, woza nasisivunguvungu sakho, mina ngizakuthulisela. Ngithanda into ayenzayo uJesu umevuka uJesu ukhuluma nesivunguvungu kuqala before akhulume nabalandeli bakhe. Uthi esivunguvungwini, thula, peace, be still. Akakhulumi nomuntu obhekene nesimo, kodwa ukhuluma nesimo. Ngoba kwesinye isikhathi sibone ngazuthi uJesu uthule, kanti uJesu usakhuluma nesimo sethu. uJesu salwa nesimo sethu. Thina size sisuke kuJesu kanti asibone ukuthi kunezinto asilwela zona. Usilwela nezinto ngisho thina silele ebusuku. Usilwela nezimo thina ngisho singaziboni esingabonakali ngehlo lenyama. Kodwa uJesu uyasilwela. Ngizothi uJesu usangakhuluma nesimo sakho. Ungayeki ukumbisa ngoba uJesu ukhona. Usethi esimeni kulesi sivunguvungu, thula. Ngizothi akukhathali ukuthi singakanani isivunguvungu sakho. Usuyisidalwa esisha wena. Ngisho ngathiwa izinto ezikulandela impilo yakho kusukela ebunganeni bakho, uJesu sangasithulisa isivunguvungu. Ungayeki ukuncenga. Ungayeki ukuncenga uJesu ukuthi akuthulisele leso sivunguvungu. Ngisho ngathiwa into obhekana nayo imihla namalanga, ncenga uJesu ukuthi akuthulisele leso sivunguvungu. Mawuthi namhlanje emiseni la namhlanje uthi Jesu mawungangidluli izwa amazwi ami. Ungangidluli nje Yesu izwa angakuzwa ukuthi uthule akusho ukuthi impendulo ayikho. Athi ohlabelelayo nomethule impendulo ikhona. Izothi uJesu usazokuthulisela izivunguvungu zakho wena ungazi. Ungayeki ukumvusa uJesu. Emiseni la namhlanje bekufanele sithule zonke izivunguvungu zethu. Ubaba esazoqhubeka nomhlatshelo oyingcwele masilethe inhliziyo zethu nazo zonke izivunguvungu zethu ukuze uKristu Jesu asinikeze ukuthula. Inkosi yomusa imbusise.